wakuhlukanisa ubumnyama eceleni ukukhanya eceleni ngoba akubona kukuhle ukukhanya. That's why uma ngabe vela uJesu kuPaul uzothi hamba okhipha abantu ebumnyameni beze kukhanyeni ngoba lokukhanya lokho abantu uPaul ozobasa kona yilokhu uNkulunkulu akubona ukuthi kuhle. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Siphinde sibonge futhi ukuhlangana nje. Sihlangana ngeindaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Hlala nje kanjalo ungabusashintsha because indaba esiziphethe namhlanje zimnandi futhi. Hlala nje zemnandi ngaso sonke isikhathi lezi indaba. Ake siqale nje sibheke encwadini yezenzo ku chapter 26. La soyiqala khona indaba yethu yanamhlanje. Verse 17 no verse 18. La khona kimi ifundeka ngalendlela ithi I will deliver you from the Jewish people as well as from the Gentiles to whom I now send you. Besithi ku 18 to open their eyes in order to turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and an inheritance among those who are sanctified by faith in me. I-version engifunda ngayo ke lana a New King James Version, kanti ngesizulu ithi ngikophule esizweni nakwabezizwe engikuthumela kubo. Verse 17 ithi ku-18 ukuvula amehlo abo ukuba basuke ebumnyameni baphendukele ekukhanyeni, basuke emandleni kaSathane baphendukele kuNkulunkulu, ukuze bamkeliswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiweyo ngokukholwa kimi. Izwi leli amazwi lawa ayekhulunywa uPaul emveni kokuba uJesu esevelile kuyena ngoba wavela kuye wasemshiyana nawo kumyalezo ukuthi wena ngikuthuma kwabezizwe, qala nje ngizokwephula kulabo abakwini. Noma uma uyifunda nje ngama version mhlambe ngiyitranslate direct from New King James Version ikhuluma ukuthi ngizokuvikela kulaba bakini nakwabezizwe bese ngikusakulaba engikuthuma kubona, ngoba ekugcineni kukhona la umuntu agcina ethunywe khona. Wonke nje umuntu obizwa ngoNkulunkulu indaba ifika iqale lapha ekhaya kulaba bakini abakwaziyo kumaJuda. AmaJuda ke yilaba abakwaziyo la uzalelwa khona ekhaya. Indaba yonke nje yokufakaza iqala lapho bese yadlulela kwabanye abantu igcina izifike la uNkulunkulu kahle kahle akuthumela khona. Ithi ke okokuqala nje ukuthi ubavula amehlo. Ke sathi ukukhuluma ngayo ke last week leyo ukuthi abangaboni bavuleke amehlo. Bese ithi ke manje nokukhipha abasebumnyameni beze kukhanyeni angiyithathe nje ngeversion ye-English because imnandi mangabuyizwa kahle la. Ithi verse 18 to open their eyes in order to turn them from darkness to light. Ngizoma nje lapho namhlanje ihloko sethu silapho nje ukuthi to turn them from darkness to light, ukuthi abantu basuke ebumnyameni beze kukhanyeni ngoba abantu abaningi bahlele ebumnyameni. Baningi abantu abahleli kuphi ebumnyameni lapha bekhona, but bona bazo abanye bahleli purposely bayazi futhi ukuthi basebumnyameni ukuthi nje abafuni ukusuka ebumnyameni. Abanye basebumnyameni abazi ukuthi basebumnyameni, bona bacabanga ukuthi lapha bakhona nabo isekukhanyeni, kanti cha, lapha bakhona isebumnyameni. Ibapha abantu abahlele ebumnyameni. Abantu abahlele ebumnyameni abantu abangakholwa kuJesu. Wonke nje umuntu ongakholwa kuJesu sebumnyameni, noma ngabe imuphi la ukhona, noma ngabe umncane, noma ngabe umkhulu, noma ngabe powerful kangakanani, noma ngabe unemali eningi kangakanani, noma ngabe usaziwayo omkhulu kangakanani, noma ngabe udume ngayiphi indlela, noma ngabe udumanga, uma ungakholwa kuJesu Kristu uhleli ebumnyameni. And abantu abaningi ke bacabanga ukuthi noma ngabe bangaze bangakholwa kuJesu Kristu, as long as bekholwa lapha bona abakholwa khona nalapho kusalungile, indaba kaJesu Kristu yinto nje yabelungu eyeza nabelungu, noma into yamaJuda, noma into yabantu abathile, so akusiyona eyabo. Wonke umuntu
ongakholwa kuJesu, lowo muntu lo uhleli kuphi? Usebumnyameni. Manje wayethi uJesu kuPaul, okuyimessage esikhulunywa futhi kuthina today, ukuthi masidlulise le message ukuze abantu bezokwazi ukusuka ebumnyameni beze kuphi? Ekukhanyeni okunguJesu Kristu. Wonke-ke nje umuntu owazalwa ngowesilisa nowesimame, sonke la siqala khona sizalelwe ebumnyameni noma sizalelwe esonweni, ngoba ubumnyama nesono kuyinto eyodwa. Wonke nje umuntu ozelwe ngowesimame nowesilisa ngaphandle kaJesu Kristu, uJesu Kristu yena akazalwanga ngokuhlangana kokwesimame nowesilisa. Lithi iBhayibheli uMary wangamelwa ngumoya oyingcwele. uJesu nje yena wafika ngeyakhe indlela especial engafani neyethu, kodwa wafika wathatha isimo somuntu. Yingakho yena kuye ubumnyama bukho, abukaze bube khona futhi abukho, and futhi kuyena kukhona ukukhanya. Yingakho futhi yena kuyena okufanele ukuthi masikholelwe kuyena, ngoba wakuprova futhi nanokuthi kungani kufanele sikholelwe kuyena, ukuthi isono wasihlula, ukufa wakunqoba, yena wavuka ekufeni wangena ekuphileni, waphila, and uphila kwingunaphakade ke. Bonke abakholwa kuJesu Kristu banokuphila okuyingunaphakade. Ngani? Ngaye uJesu Kristu, so ngena ngaye. That's why kufanele sikholwe kuyena. Ingakho ngithi mina wonke umuntu ongakholwa nje kuJesu Kristu, lo muntu loyo uyihlalele nje ebumnyameni, okufanele ukuthi makasukeke kulobo bumnyama eze kuphi? Ekukhanyeni. Lithi ngesilungu to turn them from darkness. It means iposition yawo wonke umuntu ozalwa ngowesimame nowesilisa iqala from darkness. Wonke umuntu sizalelwe esonweni sonke. Mangabe sizalelwe esonweni sonke, it means siqhamuka from darkness ngenxa yesono esazalelwa kusona. That's why ke manje kumele sisuswe from darkness bese sizolethwa kuphi? Kwilight. Sonke, wonke nje umuntu ongakholwa usaselapha kwi-darkness. Sonke mawungakubhekisise kahle sisuswa from darkness, nabasekukhanyeni namhlanje basuswa from darkness ngokuthi bakholwa ukuthi le ndawo abakuyona iwubumnyama, bakholwa ukuthi kufanele beze kuJesu Kristu. Bathe sebekholiwe-ke ukuthi kufanele beze kuJesu Kristu beba sekukhanyeni, but wonke umuntu is from darkness. Isiqalo nje sathi masifika nje la emhlabeni savele safika saba from darkness. Manje kufanele kube nabazosishumayeza ukuze sokwazi ukuthi sisuke from darkness to light. Ngisebengishilo ke ngathi mina wonke umuntu nje ongakholwa kuJesu Kristu, angikhathali noma ngabe kuthiwa upowerful kangakanani kwiposition ekuyona, mhlawumbe ungaba isangoma esi-very powerful ngendlela eyisimangaliso, uyaboniswa izinto ezithile and futhi ubhula ngempela, ubhula iqiniso. Ngizothi mina uma ngabe nje kuwukuthi awukholwa kuJesu Kristu, konke okwenzayo you are still in darkness. Usayihlalele nje wena ebumnyameni lapho ukhona. Omunye umuntu angathi angimfuni uJesu, mina ngiright namadlozi akithi, ngiright nabakithi, ngiright nenkolo yakithi yabantu abamnyama le engikholelwa kuyona. Uma ngabe leyo nkolo leyo yabantu abamnyama ayithi suke ebumnyameni uze kukhanyeni, ayithi kholwa kuJesu Kristu, then ke wena usayihlalele nje ebumnyameni lapho ukhona. Noma ngabe ufunde kangakanani uthi wena mina nge-education yami ngiright la engikhona, noma ngabe awukho kuJesu Kristu usebumnyameni. Abantu abasebumnyameni iningi labo abaziboni ukuthi basebumnyameni, futhi abanye abafuna uku-admita ukuthi basebumnyameni. Yini indaba? Vele uzalelwe ebumnyameni, ilife oyaziyo eyasebumnyameni. Lobu bumnyama sekwazi kwaba sengathi kukhanya kuwena, kanti cha akusikhona ukukhanya. Ubumnyama ukuthi ngoba sewayijwayela that environment yasebumnyameni, wazwayebona sengazathi yaphila le environment yasebumnyameni, kanti no ayiphili, iwubumnyama leyo environment leyo, uma ngabe kuwukuthi ayinaye uJesu Kristu. Until umuntu eze kuJesu,
then umuntu uyaphenduka athene from darkness bese eza kuphi ekukhanyeni. uPaul ke nje wayenikezwe leyo mandate yokuhamba aye kwabazizwe ababengamazi uJesu. Bonke laba ethunywe kubona bezizwe ababengamazi uJesu Kristu bebesebumnyameni bonke. Manje kwakumele ke yena afika azobasusa kulobo bumnyama azobalethela ukukhanya kuJesu. Endeke manje na ke akasekho Paul, but uNkulunkulu kusesenabantu alokhe bavusa each and every time. Kukhona nje labantu alokhe bavusa ukuthi ke nathi thina ke sizalwa kulesi sikhathi samanje kufanele sazi ukuthi uma ngaba sikholwa kuJesu sihlele ebumnyameni kufanele siphume size ekukhanyeni. Yabona umuntu o-understanda kangcono indaba yokukhanya owasuka ebumnyameni weze ekukhanyeni, ngoba the minute ufike ekukhanyeni kula amehlo evuleka khona, kula ubona khona ngoba ususekukhanyeni ukuthi hawu kanti lapha ebengikhona bengisebumnyameni obungaka. But uma ngabe usahlele ebumnyameni ngeke uzubone ubumnyama obukubona and nobungozi obukubona nobubi okubo ngeke uzukubone lokho, because usasebumnyameni wazi impilo yasebumnyameni until you turn, you repent and uze kuJesu, then uzothi uma ususekukhanyeni uyombonga uNkulunkulu ukuthi baba ngiyabonga wangikhipha kuloba bumnyama ngangingaboni ukuthi mina ngiyaphila nje ngisebumnyameni, ngangicabanga ukuthi nje ngihlakaniphile futhi ngisekukhanyeni kanti ngisebumnyameni. But ke ukuyifakazela lencwadi le ake siqhubeke nayo ngoba la nje ngizothatha nje lawa amazwi lawa to turn them from darkness to light. Ake siye encwadini kaJohn. Ke sobheka yona ke lencwadi kaJohn lena, angithi manje sifakazela lencwadi futhi izwi likhulume lona kuyizwi. John chapter 8 verse 12. For then Jesus spoke to them again. Mhlambe nje ngime nje lapho. Then Jesus spoke to them again. Kushuthi wayengaqala ukwasho la amazwi, wayewaphinda futhi ewasho. Lithi uJesu waphinda wakhuluma kubo futhi. And again, most of the time uJesu mangabe amazwi ewaphinda, it is because usuke eqinisekisa lento ayishoyo. That's why aze ayiphinde ukuthi noma ngabe bewuyidoubt lento ayishoyo ungasayidoubt ngoba manje ileqiniso. That's why aze ayiphinde. Kufana nomuntu nje mhlawumbe uNkulunkulu ukhuluma kuyena through a dream. Uma ngabe that dream ibuya kuye uNkulunkulu, uma ngabe aze ayiphinde noma ngabe vision umbono, uma ngabe kuukuthi uze ayiphinde the very same thing uNkulunkulu ekhuluma ngawe through that dream or vision, it is because uyaqinisekisa ukuthi lokhu okubonayo kuyikho. That's why aze ayiphinde ukuthi uzungayidoubt noma ngabe bekuthiwa mhlawumbe uyayidoubt, kodwa manje uzothi uze ungasayidoubt nalana wayekhuluma ke kubona ezothi ningakudoubt lokho engikushoyo. Sengize ngiyakuphinda futhi ukuthi nami njengoba nguJesu ngikukhuluma nje angilenzi iphutha, ngikhuluma ngoba ngempela kuliqiniso. Then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. Uthi ngingukukhanya kwezwe. I am the light of the world. Ngiyamthanda uJesu mangabe ekhuluma la uthi I am the light of the world, akasho ukuthi we are the light of the world. Akukho kuningi ukukhanya, abekho baningi abawukukhanya. uJesu yena yedwa owukukhanya kwezwe. Asiqale nje lapho uthi uJesu I am the light of the world. Ukube bekukhona okunye ukukhanya njengoJesu oyindodana kaNkulunkulu oqhamuka kuNkulunkulu omele iqiniso, kube bekukhona okunye ukukhanya wayeyosho ukuthi we are, to represent ukuthi mina njengoJesu kumele amaJuda ngokukhanya kwamaJuda kuphela. But bakhona abanye abawukhanya kwabantu abamnyama, bakhona abanye oromunye okukhanya kwamaNdiya, omunye ukukhanya kwamaChina. Wayezosho kanjalo athi we are, yimi nguJesu plus nalabo abanye abarepresent amanye ama nation. But no, Jesu akasho kanjalo, uthi I am, yena yedwa
ukukhanya kwezwe. Akukho kuningi, umuntu omnyama uyedwa ukukhanya, umZulu uyedwa ukukhanya, noma ngabe uyiphi nation, uyiChina, uyiNdiya, uyellow, upinki, noma ngabe unjani, ukhuluma yiphi language, uyedwa ukukhanya, loyo igama lakhe nguJesu. Bonke abanye abasikhona ukukhanya. Bonke laba abanye nabo abathi nabo bawonkulunkulu bakwi-position nje yobumnyama, basayihlelele lapha kwi-darkness. La-ke manje okufanele abantu bazokhishwa khona, because abantu babhizi bahleli lapha ebumnyameni balandela onkulunkulu abathi onkulunkulu base-Afrika, onkulunkulu babantu abamnyama, onkulunkulu bezizwe ezithile. Bonke labo onkulunkulu abangenaye uJesu Kristu basebumnyameni, ende ubungozi abakubona labo bantu bungozi obukhulu until they repent, until they turn kulobo bumnyama beze kuJesu. This thing yokuthi silokhu sithi uJesu umlungu, umjuda, mina ngeke ngize ngilandele izinkolo zase-West, thina siyakusho lokho without understanding ukuthi uJesu wayengazange ukuzorepresent iWest, wayengazange ukuzorepresent amajuda, wayengazange ukuzorepresent abelungu, wayezele umhlaba wonke. Lento zobuhlanga ezethu futhi ziza noSathane ukuthi ngoba mina ngumuntu omnyama ngidinga uNkulunkulu omnyama. kuNkulunkulu ayikho leyo nto, sizwe sisodwa, singabantwana bakhe bonke, omnyama omhlophe noma ngabonjani, sizidalwa ikaNkulunkulu, sinobaba yedwa sonke. That's why uJesu wazela umhlaba wonke. Kuye there is no division. Once kuba ne-division, that division comes from uSathane, ibuya ebumnyameni la abantu okufanele bakhishwe khona. Iqaphela inkolo okuyona, qaphela zonke lezi zinto ozenzayo. Uma ngabe zixabanisa noJesu, uma ngabe zikwenza uthuka uJesu, uma ngabe zikwenza ungamfuni uJesu, usebumnyameni okufanele usuke kubona uze kuphi? Ekukhanyeni, ngoba uthi uJesu mina ngokukhanya. Bese yaqhubeka athi ngokukhanya kwezwe, I am the light of the world. Ngesilungu nje uthi of the world, shuthi world umhlaba wonke. Akazange athi ngokukhanya mhlambe kwamaJuda noma ngokukhanya kwabantu abathile, uthi ngokukhanya komhlaba wonke. Wonke umuntu kufanele aphume ebumnyameni eze kuloku kukhanya komhlaba wonke. Wayezomela wonke umuntu ophile emhlabeni, wayezokhipha bonke abantu abasebumnyameni ebaletha kuye ngoba kuyena kunokukhanya. And ilona message namhlanje sisayidlulisa kubantu. Sothi qaphela ama message futhi baleka kulama message, noma ngabe inkolo ezithile, noma ngabe yipi exabanisa noJesu. Isebumnyameni leyo nkolo leyo iyaxabanisa and ikusa once yabasebumnyameni nje kusekubhubheni, until umuntu aze aphenduke ayikhethele yena athi ngifuna ukuza kuJesu, owayengazelanga ibala elithile kodwa wayezele izwe lonke. Ingakho ethi I am the light of the world. Bese yaqhubeka khona la ku verse 12, ithi he who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Olandela mina, he who follows me. Akathi uJesu he who follows us, because abekho baningi, uyedwa. That's why ethi he who follows me, olandela uJesu, noma ngabe ukuphi, owesilisa nowesimame, omncane omdala, olandela uJesu. Lithizwi angeke asahambe ebumnyameni, ngoba olandela uJesu akabi sebumnyameni, uyaphuma ebumnyameni. Yona message nje sidlulisayo na today ukuthi mawungabe usuza kuJesu Kristu uzophuma ebumnyameni, you will never walk in darkness, uzoba sekukhanyeni. And ngempela futhi once wafika ekukhanyeni uzobona ukuthi usekukhanyeni. Kodwa uma ngabe ungakafika ekukhanyeni, you will never know anything. Uzobe lokhu ugxeka nje ukuthi laba bayabheda, laba bakhuluma izinto ezingekho, ngoba ukakabazi ukukhanya ukwazi wena until uzufika ekukhanyeni. Then uzobona ukuthi kanti all along bengibheda kangaka, bekade ngisebumnyameni, bengisebubini kahle kahle, bengisengozini. That's why uJesu eyikhuluma le ndaba futhi aze ayiphinde, uthi olandela mina kasoza ahambe ebumnyameni kodwa oba nokukhanya kokuphila. Ngoba uJesu yena ukukhanya, nakhona nothi ukukhanya nje kodwa kokuphila, ukukhanya lokhu okuphilayo. Once weza kuye ufika uthola ukukhanya,
and futhi uthola nokuphila ngoba ukukhanya okuphilayo uyoba nokukhanya kokuphila. I-message nje emnandi le esibuyisayo, especially uma ngabe kuukuthi awukakabi bikho kuJesu Kristu, bese kuzothi loyo nje already osekholwa kuJesu Kristu imenza abe comfortable, abe happy ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi mina ngavele nje ngayikhethela ukuba kuJesu Kristu ngaba isiwula, ngoba le message lena nje avi ubuwula kulabo abahlakaniphile. Iwubuwula futhi nje idelelekile kakhulu until umuntu azakholwe kuJesu Kristu, then kuba kuyila ezwa lawa amandla lawa le message ukuthi yazi man le message le ingamandla ngoba manje mina sengaba sekukhanyeni. Uyakhululeka ke futhi uma ngabe usekukhanyeni ngoba lokukhanya kuyaphila, kuyamkhulula umuntu, akukwenza ukuthi uphile ngokusaba. But ake siqhubeke nayo le ndaba, ngahlali nje kakhulu la kulelizwi ngamabomu. Siqhubeke siye emumva kuGenesis. Genesis the beginning chapter 1. Sithathe nje uverse 4 wakhona. Ke sizwe ke lona ke iBhayibheli futhi nalapho likhulumela. Mhlambe ngiqale nje kuverse 3 ngamabomu, but indaba nje la ngifuna khona kuverse 4. Verse 3 ithi, then God said, let there be light, and there was light. Verse 4, and God saw the light that it was good. Yayizwe indaba, and God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Indaba nje lapho ikhona ila ku verse 4 siqhubeka ngayo. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle kuyo yonke into eyayikhona. Kwakhona ubumnyama, kukhona nokukhanya. Akubona ukuthi kuhle uNkulunkulu, lithi iBhayibheli wabona ukukhanya. Wathi mayekubheka lokukhanya wathi eish lokukhanya kuhle. Lokukhanya ke lelizwe likhuluma ngakho akusikhona ukukhanya kwelanga, akusikhona futhi ukukhanya kwenkanyezi, akusikhona ukukhanya kwenyanga, akusikhona ukukhanya kwamaglobe, akusikhona ukukhanya kwamakhandlela, akusikhona ukukhanya kwama-street light, akusikhona lokho kukhanya. Kodwa lokukhanya lokhu lelizwi kuverse 3 no verse 4 kaGenesis chapter 1 elikhuluma ngakho nguJesu, and futhi sesikutholile lapha ya kuJohn 8:12 ukuthi uye okukhanya kwezwe. Wathi mayekubona uNkulunkulu lokukhanya wathi ish lokukhanya kuhle. And to prove ukuthi ngempela lento yamjabulisa uNkulunkulu ukuthi lokukhanya lokuhle, again to prove ukuthi ngempela lokukhanya kuJesu Kristu. Yakhumbula ngesikhathi uJesu eqeda kubhabhadiswa uJohn the Baptist, wathi uma ngabe ephuma nje emanzini lithi izwi likaNkulunkulu kwehla umoya engcwele ufana nesimo sejuba wehlela kuyena. Wathi uma ngabe sewehlele kuyena wahlala kuyena lo moya. Emva kwalokho izwi laseliyakhuluma lathi, le indodana yami engiyikhethileyo engithokozile ngayo. Kudala athokoza ngale ndodana, wathokoza ngesikhathi lesebona lokukhanya ukuthi lokukhanya kuhle. Kwavele kwamthokozisa uNkulunkulu. Ingakho ethi lithi lelizwi leli uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi ukukhanya kuhle. Emveni kolwakho sebonile ukuthi hey lokukhanya lokuhle, lithi waseyahlukanisa wadivide ubumnyama nokukhanya. Wathi ubumnyama one side, wathi ukukhanya one side, wakudivide uNkulunkulu, wakuhlukanisa. Ubumnyama eceleni, ukukhanya eceleni, ngoba akubona kukuhle ukukhanya. That's why uma ngabe vela uJesu kuPaul uzothi hamba okhipha abantu ebumnyameni beze kukhanyeni, ngoba lokukhanya lokho abantu uPaul ozobasa khona yilokhu uNkulunkulu akubona ukuthi kuhle. Namhlanje sisakhuluma nje leyo message leyo ukuthi ozwa le message ongakamamukela uJesu Kristu kuzothi wakuwena phuma kulobo bumnyama. uNkulunkulu bomnyama akabonanga bubuhle, kodwa wabona ukukhanya kukuhle. Then iphuma ke bomnyameni woze kukhanyeni okunguJesu Kristu. Once waba kuJesu Kristu ukwiposition uNkulunkulu ayithanda ngendlela eyisimangaliso ayijabulelayo uma ukuyona. Angazi ukuthi ubani ofuna ukuxabana noNkulunkulu ayihlalele kuphi ebomnyameni. Lithi izwi likaNkulunkulu wadivide ukukhanya nobumnyama. Ubumnyama baba one side, ukukhanya kwaba one side. Ngizothi ke mina uma ngabe uNkulunkulu wakuhlukanisa ubumnyama nokukhanya, nathi kufanele uma ngabe sesizile ekukhanyeni bese siyahlukanisa. Kuyahlukaniswa phela. Awukwazi ukukubamba konke.
Uzoza umuntu ethi ngikhonza amadlozi nami futhi noJesu ngiyakholwa kuyena. Uma ngabe kunjalo kusho ukuthi wena usayiphilele ebumnyameni. Ngoba kusho ukuthi understanding yokukhanya kwakabi nayo. Usesebumnyameni. The minute you understand lokukhanya waba kukho lokukhanya ngokuphelele. Uzohlukanisa okwazi ukuthi wena amadlozi noJesu kusahambisana kusayinto eyodwa. Awukwazi ukuthi ungathi hayi nami nje ngiyisangoma esindisiwe. Ayikho into efana naleyo, ayikho. Ngaphandle nje kumuntu osebumnyameni ophila nje in denial lapha ebumnyameni oyihlalele khona. Kuyahlukaniswa. Umuntu uyaphuma ebumnyameni asuke from darkness. Ushiya konke kobumnyama ebumnyameni bese uza la ekukhanyeni uzothatha ukukhanya. Nawe uyahlukanisa, nawe uyadivide. noNkulunkulu wayihlukanisa lezi zinto ngamabomu enzela ukuthi nathi kufanele mangabe sesize ekukhanyeni sihlukanise. Angazi ukuthi bangaka abangizwayo today. Bathuma ngabe kuukuthi angizwa ngizobona nje ngecomment yakho today. Ngakujabulela nje ukuthi ngizwa ama comments abantu ukuthi bona bathini ngale ndaba lesikhuluma ngayo. Bathi ke ake sithi nje ukuqhubeka nayo ngamabomu. Ngingahlali futhi kule kakhulu. Ake siye ku Deuteronomy. Sovala ngayo ke le. Deuteronomy chapter 30 asiqale nje ukufunda from verse 14 no 15 sivale ngo19. Ithi la ku verse 14, but the word is very near you, in your mouth and in your heart, that you may do it. Izwi lila eduzane nawe, la emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho, ukuthi uzukwenze lokho. Meaning nje ukuphuma kulobu yabomnyama awudingi into enzima ne difficult ukuthi uyenze. Kulula. Izwi lila eduzane. Okwakho ukukhuluma lelizwi. Ulikhiphe ngomlomo wakho. Khosi omunye umuntu uzoyibuza ukuthi manje ngiphuma kanjani ke kulobu bomnyama obuyingozi kangaka ngize ekukhanyeni. Akukho nzima. Izwi lila eduzane kwakho lisemlonyeni wakho nasenhlizweni yakho ukuthi wena ulenze. Confessa uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, and then wena ususindisiwe, you are saved. Shuthi usuphumile ebumnyameni usungene kuphi ekukhanyeni. Endeke lena iyona ndlela elula ngendlela esimangaliso yokubuya ekukhanyeni, kodwa futhi iyona ndlela abantu abangayifuni ukuyenza. Endiyoyincinza sewungale kwethuna ukuthi kodwa ngangihlule yini ukwenza into elula kangaka. Ngaze ngakhetha indlela ezinzima ukuzenza zonke, ngangizenza zonke ezinzima engangicabanga ukuthi ziyangiqinisa njengendoda, kanti zonke kwakuyindlela nje zasebumnyameni. Wahlula ukwenza lelula. Izwi lilayo emlonyeni wakho, la nje enhlizweni yakho ukuthi ulenze. Verse 15, see I have set before you today life and death. See I have set before you today life and good, death and evil. Uthi bheka ngibekile nje kuwena namhlanje. Wena ozwa le message. Ngibekile kuwena namhlanje, bheka ngibekile kuwena namhlanje ukuphila nokuhle. Ukukhanya lokho. Ukuphila nokuhle. Ukufa nokubi, ubumnyama lobo. It's up to wena. Uthi uNkulunkulu ubheka ngibekile kuwena today. Nakho kuhle nokuphila. Or ukuphila nokuhle. It's up to wena. Nakho ukufa nokubi, ukufa kuhambisana nokubi. Kuseseyibo ubumnyama nokukhanya. Bese sifunda ke sivale nganayi uverse 19 khona la ku Deuteronomy chapter 30 verse 19. Uthi I call heaven and earth as witnesses today against you. Ngibiza izulu nomhlaba njengofakazi kuwena. Nami nje ngiyimi nje ngibiza izulu nomhlaba kube ngufakazi kuwena ukuthi le message yadluliswa. Ngeke ukuthi ayizange idlulise, wayizwa, wayibukela, wayizwa, and izulu nomhlaba kuzoba ufakazi against wena ungathi awuzange uzwe. Bese ithi that I have set before you life and death. Uthi uNkulunkulu ngibeke phambi kwakho ukuphila nokufa. Blessing and cursing. Uthi futhi ngibekile phambi kwakho izibusiso neziqalekiso. It's up to wena.
blessing and cursing. Therefore choose life. Uma ngabe kuukuthi udidekile awazi ukuthi kumele ukhethe ini, uNkulunkulu kuphi option la ukuthi choose life, ukuphila lokhu yikhona kukhanya. Ithi therefore choose life that both you and your descendants may live, ukwenzela ukuthi wena nabantwana bakho nesizukulwane sakho niphile. Khetha nakho ukuphila. Lokukhanya lokhu kuukuphila. That's why lithi iBhayibheli ukukhanya kokuphila. Ingakho futhi naye ethi choose life. Khetha nakho ukuphila ukuze wena uphile nabantwana bakho nesizukulwane sakho niphile. Khetha ini nakho ukuphila, and lokuphila kubani? kuJesu Kristu. Akekho umuntu oyothi hey mina ngiyezwa kodwa nje hey angakakhethi lutho, salalela nje kuphela. Yabona the minute uthi wena akakhethi lutho salalela kuphela, hayi ukuthi akakhethi lutho, already ukhethile. Sonke sizalelwe esonweni, iposition nje sonke sikuyona, already ukhethile isono, already ukhethile ubumnyama. Usathi wena hey I'm still comfortable la ebumnyameni. Yilokho kushoyo mawuthi angakhethi lutho ngisalalela kuphela, uthi I'm still comfortable la ebumnyameni. Manje uzoba comfortable until when? What if usase comfortable kulobo bumnyama kwakakhethi lutho kanti ilanga lakhe lokugcina today? Cabanga uhambe bowusathi usabheka kanti bese kubekiwe uNkulunkulu uzusipha nana ongenayo ianswer, uyasipha ianswer ukuthi therefore choose life. Musuku lokuthi ngisabhekile ngisacabanga, khetha ukuphila. Ungathi angakazi ukuthi ngenzani, ungathi ngisacabanga ngisazobona ukuthi ngizokhetha ini. Khetha ukuphila ukuze wena uzokwazi ukuphila. Abantu kufanele bakhishwe kuphi? Ebumnyameni beze ekukhanyeni. That was the message ebengikupha yona for today, ukuthi uma ungakhetha uJesu Kristu ngeke uzoyisole. Ukukhanya, ukuphila okuyingona phakade, and futhi ukukhanya uNkulunkulu akubona wathi lokhu kuhle, nawe woza kulokhu uNkulunkulu akubona kukuhle. Choose uJesu Kristu. Igama lami ngumduduzi ngwakashabanga. Siphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. uNkulunkulu emuhle akubusise. Ngibonge ngama subscribers enu nama comment nama like nakho konke. uNkulunkulu anibusise. Amen.